hayi cingwana kuyasho nje ukuthi udukile kule kuloshuni. Usuyancoma nje phela nawe ngoba wenzela abantu kodwa ngiyabona kwale ngoma uyazi kahle. Khamba kahle wewelelana. Hey, nansi full bhakazi ibingalenye full bhakazi yasemachuneni. Uma cingwana isazani kayazi. Yabona ukuthi uma ehleka nawo full bhakaza. Hayi kusuke sekumboshakele. Sizokwenza njani mfowethu? Fanele siphakamisa isandla bafowethu. Emzini oshunqayo. Mfowethu noma ubone ukuthi kubaswe inswane noma kubaswe amafufu lawa okufudumeza lotshwala uzosiphakamisa isandla. Kunjalo bafowethu. Hey, asakwazi ama full bhakaza madoda. Sengugcina khona impela lapha ezithombeni madoda. Cha kodwa hayi. Cha niyaqondanisa abafana bakithi ngoba ndemnyama mfowethu noma ungeke usishene uthwala kanzima ufuna usize wale ndoda. Olo lapha uzo-order phesheya ama-jacket ukuze afane manje. Ugqoka u-medium nje yena egqoka open. Akasanelwa ngisho nawe esalahle full bhakaza. Chabo mana cingwana. Yabona uyisangoma ngampela ke manje. Akuzukukhuluma mina mfowethu, uzoyikhuluma naye nobhuti ukuthi njoba idalwa zakini zikumbulele ekutheni okunye ezinye impahla size siyiyeke ngezathu ukuthi usize wakhe awukho, sizama ukubheka okunye la sizothola khona usize. Akayikhulumele. Uma cingwana ikhona inkinga njengaleyo yabona. Sike sithi sampela emashopha impahla ezibizayo sithi siyothenga impela nje sibhene kahle sisuke endlini masithi siyafika sithola usize ungekho usize yabona. Even ngisho amasudu impela isudu sengizengcina ke ngiyothungelwa ke lapho okuthungiswa khona before ke ngithola ke lokho ke nje lokho esikugqokayo ngithola isidalo ke khona. Okay. Kuze kufonele le head office kuthiwa cha siyacela ukuthi nisenzele usize omkhulu. Usize uthi ukuba mkhulu kunenkinga yomuntu lapha omkhulu ngalendlela exakile. Ambosha indlwabu wena busela. Hayi yabona isikhefa lafuna vele siye eMelika. Sizobathola owabo lapha ngoba lapha ama-full bhakaza amaningi agcwele eAmerica. Uyabona. Manje uyakubona ukuthi hayi futhi yabona ngisho niphakelwa udla uhafu lapha nake umdla emnyama ilayishe lena madoda i-TLB lena madoda ilayishe khona siyisidudla silayithe kwele ngifuna ukuphanqa naso ngoba engathi impela uyasilanda manje usondela kuso impela ke manje khona i-full bhakaza lapha ngisanda kuyincoma ukuthi hayi iyazethemba usondela kuyo ke impela manje impela nje nawe uzoyeka ukudlela undle emnyama amaplate akhe. Hayi uzokuyibuka kodwa ngempela sikhevane esibukweni uyibuke bese uyakhululeka for sure nawe uyayibabaza abawethu uthi awu hey ushaya kakhulu mfana lo la loyo hamba la fusakhe. Hey umhlaba uyagoqwa kuncenga umuntu manje ayikhale. Uthi right ke thina silo kamnandi nje ngemlomo nje ke igugu abafuna ukukhuza